Kule exam question ithi determine the value of x without the use of the calculator. Right. Kulesibalo lesi-ke into abayifunayo ukuthi sikwazi ukushiya u-x wodwa uhamba wodwa la simuthi x is equal to angithi. Ukuze kugcine kusalo x kuphela usho ukuthi lo akumele bekhona nalo akumele bekhona. Ngamanye amazwi la i-coefficient yala mele ibe u1 angithi coefficient u1 exponent mele ibe u1 yabo. Ukuze u3 ebe u1 mele simdivide ngo3. Awudivide ngaphi kwiside elilodwa nalokho okwenze ngapha uyawenza na ngapha yabo. Usho ukuthi so divide u96 ngo3 uzosikhiphela ubani u32. Ucofe i-calculator even though bethe ungayisebenzisanga i-calculator, sebenzisa i-calculator. Okubalulekile ukuthi utshengise zonke iy'tephu ozenzayo as if ubungayisebenzisi i-calculator. La u3 sithe samdivide ngo3 angithi soba no1. U1 asikho isidingo sokumbhala, so uzoba no-x la kanje. Angithi la khona u1 u-x coefficient u1. Nale exponent le kusazomele siyishintshe ngokuhamba kwesikhathi ngoba sifune ekugcineni ukuthi kusala u-x kuphela angithi. Ngoba sithe sifuna kufike kulesigaba lesi sithi x ulingana nobani dash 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 angithi. Okusho ukuthi nala i-exponent yethu kumele ikwazi ukuthi siyishintshe ibe exponent 1. Yeah. Ukuze ibe exponent 1 ke uyazi ukuthi mesisebenzise into ekuthiwa yini i-reciprocal. I-reciprocal ke lokho kuyi-denominator uyakuthatha ube numerator, lokho kuyi-numerator ukuthathe ube yi-denominator. Into engishilo ekuqaleni ngithe okwenze ngapha uyakwenza nangapha. Kodwa ke mina ngithanda ukuthi into enama variables sibe ngapha ka left okunguyi constant sikubeke ngapha ka right. Angazi affecta kanjani imo inxele kodwa mina indlela engiyithanda ngayo leyo ukuthi sikubeke kanje. Siqale sikubeke ngapha sizoba nobani no 5/4 nethi sithe lana sofama reciprocal. Reciprocal yethu izoba 4/5. Sithi equal to x no 32. Nethi sithe sifake inamba ngapha u32 to the power into 2 to the power bani la i-exponent yethu 1, so to the power 1 times 4/5. Right. Yabona ke mase sidlana ke kuba kanjena ke usuya multiply ke ama exponent akho ke. Mawu multiply ngithi multiplication yama fractions ikanje u4/5 times kanje. Lo ama numerators azomultiply na wodwa usho ukuthi kuzoba u5 times 4, 5 times 4 u20 nala u4 times 5 u20. Usho kuzoba u20 divided by u20 ulingana nobani no1. So sithe kahle reciprocal yethu ukuthi kusalo exponent 1 njoba besivumelene ukuthi ekugcineni kumele sisale no x wodwa. So sisino x wodwa kanje naye. Lana ke sino 32 to the power u32 into 1 times 4/5 siyafana no 32 no 4/5 kanje. But ke ngoba kuthiwa singatshengisa ukuthi calculator sisebenzisa, so ijuba nje kancane calculator. Ngifuna uwenze kanje na ke la uthi 32
kwi-calculator nakho sothi u-32 is equal to ngithi mawuthi equal to kuvela u-32 mase kuvela u-32 uthi shift uthi fact kovela u-2 to the power 5 kanje mawusumtholile lo 2 to the power 5 angithi kuzovela kanje uzombhala-ke la uzoba ubani uzoba 2 to the power 5 angithi sifake i-bracket lethu kanje kuba la ngaphandle sanawo lo 4/5 right yeah 2 to the power 5 kanje so menzani lo 2 to the power 5 senzela ukusimplify into yethu kahle as if thina besibala manual without the use of a calculator ngoba akulula ukuthi ukwazi uthola le answer le without a calculator kanti masitshengisa kanje kuba ngathi yabo sibale nje manual without a calculator ngithi right osulana ke uzoba usufaka le exponent engaphandle la umthetho ma exponent uthi kanje na mawufaka le exponent yangaphandle uyawa multiply lama exponent akho lawo usuwafaka kusho ukuthi le exponent esuke ngaphandle multiply nale exponent yala ngaphandle yangaphakathi usho ukuthi soba nobani no 5 times 4/5 siyazi la ukuthi yonke whole number ine denominator 1 so ama-numerator uzowa multiply wodwa ama-denominator nawo multiply wodwa sizoba nobani no 20/5 u-20/5 ubani u4 angithi ingakho ke sizoba nobani no x ke ulingana nobani no 2 to the power of bani 4 lo simtholile ngoba lama exponent lawa sisiwa multiply so simplify u2 to the power 4 ubani ke is 2 times 2 u4 times 2 4 times 2 ubani ke loyo 8 times 2 kuba ubani u16 so the final answer yethu ubani x is equal to u16 so the final yethu sisingayibhala njengobani njengo x is equal to 16 yeah ama-marks akho ke alele lana ima uzothola imaki lokuthi ukwazile ukuqala ukukhipha i-coefficient le uyisusa uma lesibili uzothola ukuthi ukwazile ukushintsha ama-exponent lawo nakhona wasimplify njengoba ngenzile la ukuthi ukushintshe kanje right after lapho usuthola ne-final answer yakho u3 marks to the total yakho siyabonga